UThapelo owaziwa ngoSigwegwe usephutshwe amathuba okuyivivinya namaqembu amaningana esifundazweni ngenxa yesimo sakhe njengoba enye ingalo ingasebenzi kahle. Umndeni uthi kwaba ubudedengu besibhedlela salapho akazalelwa khona. Zangalimale wazalwa, ngicabanga ukuthi esibhedlela eGanti bamkhipha ngenye indlela kuba sathi siyabuyela khona bathi abawatholi amafayili. Siyihambile into yakhe yengalo, kodwa masifika khona singalutholi usizo, bathi abawatholi amafayili. Kepha akazenyezi lo mdlali osakhula uma kumele adlale nabanye abadlali. Akanamahloni ngayo, kodwa ngicabanga ukuthi angapheleliswa, anga-proud. But what I like about him is just because akazinyezi kube nengalo kuba wazalwe njeya. Kumanje umndeni wakhe umfunela usizo lwezempilo. Kodwa masinothola uxhaso elinokwazi ukuthi umqondise, singakujabulela kakhulu. Abanye abadlali beqembu adlala kulo bebeyingxenye yemidlalo yeBayern Youth Cup kwelamaJalimane nonyaka.